Concerning a call bestowed upon our lives in the name of our Lord Jesus Christ. We pray, Spirit of the living God, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, that we bring about empowerment even this morning upon each and every individual that is in this place this morning, O Spirit of the living God. We pray, Holy Spirit of the living God, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, that may reignite that purpose, O Spirit of my Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, and send forth about help in the mighty name of our Lord Jesus Christ, for that purpose, O Spirit of the living God, to be executed in this realm of men, O King. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, I pray, Spirit of my Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, for you have announced and declared, O God, in your word, that surely your ear is not deaf to hear, nor your hand short to save. So we pray in the mighty name of our Lord Jesus Christ that may work with us, O Spirit of my Father, and bear forth thy word even this morning. May your word become a reality, O Spirit of the living God, as you did in the days of the apostles, O Spirit of my Father. So we pray in the mighty name of our Lord Jesus Christ that may you back up your word in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We thank you, Spirit of the living God, for such a time and for such a moment as this. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Receive praises and honor, O God. In Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Greetings in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Sibonge uNkulunkulu ngomzuzu nesikhathi sinjengalesi. Amen. Kusukuhlakanipha noma ukwazi kwethu. Hallelujah. Kodwa kuwumusa kaNkulunkulu egameni lika Jesu. Amen. Into ethintwa umfundisi, it is so much important, and yet we as the church, we are so much ignorant unto it. Hallelujah. It is not only in the matters of calling, but it's in as well the matters of purpose. Hallelujah. A purpose is one of the things that is so much important ekuphileni kwethu sihambe emhlabeni. Hallelujah. Into umuntu angayenza ukuthi uhambe noma uphile emhlabeni ungayazi injongo yakho kwasemhlabeni. Hallelujah. Number two, in the matters of purpose, i-purpose ayongoze uyigugele uyitshele ukuthi sengimdala, I cannot afford to fulfill my purpose emdaleni bami. Hallelujah. Number three, ukuthi it is in as well a responsibility of each and every parent onomntwana ukuthi asize umntwana wakhe to discover and to walk unto their purpose. Kulento esho umfundisi ukuthi uma sihamba siye esikoleni, you might find yourself graduating, ikusebenzele isitifiketi sakho leso for a now and then later on kuthola ukuthi asisakusebenzeli, but then uma uzoyithola uhamba enjongweni kaNkulunkulu, injongo kaNkulunkulu can never be updated. Hallelujah. So in whatsoever that a parent can do, it is to lithi abantu balifunda one of the good days. Uthi natala amantombazana kancane egameni likaJesu sizosukuma nje futhi bese siyathandaza. IBhayibheli lakho uma ulifunda one of the good days, you read about a man called Manoah. Uma sifunda ngendoda ekuthiwa uManoah, lithi iBhayibheli lakho uManoah bese kakhulile mdala. Ebudaleni bakhe kanjalo uManoah kwenzakala ukuthi bafuna indodana noma bafuna umntwana nenkosikazi yakhe. Amen. But then now they are failing to conceive, no, they are failing to have le nto abayifunayo. But iBhayibheli lakho uma ulifunda lithi an angel of the Lord appeared kunkosikazi kaManoah. Uma ingilosi kaNkulunkulu ivela kuye ithi nizokhulelwa, uzokhulelwa, then uzozala indodana. Lo zozalwa uzoba yinto thizeni ezweni abakulo. Amen. But then mind you ukuthi uSamson bekazozalwa one, umama kaSamson unikezwa indlela yokukhulisa uSamson. Number two, kuvezwa uSamson indlela into uSamson azoba yiyo. So it is a duty kamama kaSamson ukuthi umama kaSamson akasadli noma yini. Number two, it is the duty kamama kaSamson ukuthi ukhulisa kanjani uSamson. Number three, it is a duty kamama kaSamson noma kwabanye abazali bakaSamson ukuthi uSamson lo bam-empowera ngani ukuze afulfill le nto inkosi eyifuna kuSamson. So in the absence of abazali abazoba present ey'mpilweni zabantwana babo, abantwana bazoyithola benza nalokhu inkosi engayifuni kubo. Lithi iBhayibheli lakho uma ulifunda, mkhulisa umntwana ngendlela yenkosi noma in accordance to the ways of the endlela engekasuke kuyo. Indlela umntwana engekasuke kuyo akusukuthi umdonse on every Sunday umise esontweni, kodwa indlela umntwana engekasuke kuyo ukuthi umbonise indlela yenkosi. Hallelujah. So then that's when okay. Then besifuna ngoSamson. something that when Samson tried to embark in a journey, inkosi eyifuna kuyo. So ufunda ukuthini? Ukuthi mama kaSamson, baba kaSamson, they had a purpose of bringing Samson in the realm of men. And in as well, injongo yabo noma ijusi yabo ukuthi bamsize uSamson lo abe yilokho inkosi ekufuna kuyo. Amen. So it is our duty, no, I'm in as well, ukuthi si okay. I-duty yami now in as well ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uye la kumele uye khona. It is not only the burden of the man of God to do everything within the house of the Lord. Kodwa mina nawe sizokwazi ukuthi ibandla lifike la inkosi elifuna khona. Kodwa uma mina nawe sizodonsa amanyawo sithi ukhona umfundisi, ukhona umfundisi, ukhona ubani bani bazokwenza. Ngizokutshela ukuthi le bandla ofuna ukulibona liyilento eliyi, it won't be up until you act. Hallelujah. Remember, we are a body. And as much as we are a body, hallelujah, ilunga nelunga lomzimba linenjongo thizeni ekumele liyenze, thini emzimbeni or kumele liyenze komunye. Amen. But uma uzosebenza ilunga elilodwa lomzimba, angeke ukwazi ukuthi sifike la sifuna ukuya khona. But the moment in the time we work jointly, so sizokwazi ukuthi sifike la siya khona ngokushesha. Hallelujah. So indaba ye purpose noma indaba kusho, in other words, akekho onganalo ubizo. Ukuza kwakhe emhlabeni, uze emhlabeni ngoba kunenjongo. Hallelujah. So kunento thizeni inkosi efuna ukuyi. And indaba ye purpose ke bazalwane, i-purpose ayiqali uma sisindiswa. Angithi asibi ne-purpose because ngoba sisindisiwe. Umuntu nomuntu ozalwayo emhlabeni uzalwa une-purpose. So into eyenziwa mhlawumbe ukusindiswa is to bring empowerment so that we can execute i-purpose kaNkulunkulu ey'mpilweni zethu. Hallelujah. Mind you, ukuthi in the absence kaMoya Engcwele ey'mpilweni zethu, mina nawe ngeke sikwazi ukufulfilla i-purpose inkosi esinikeze yona. So uMoya Engcwele usinikeza i-advantage to fulfill i-purpose kaNkulunkulu emhlabeni so easily so. Anizwanga ngoJoseph? Lithi iBhayibheli lakho kunendoda ekuthiwa uJoseph. One of the good days sekwenzakale konke kuye. Uma bekangayanga eGibhithe noma bekangalela noma angayidlulanga aseGibhithe, iGibhithe and neighboring cities would have found themselves in a terrible position where each drought would have consumed them. But then because of uMoya Engcwele okuJoseph noJoseph obedience, abayitholanga baku-state abakuso. So uJoseph uyithola ukuphi? Use-Egypt. So his purpose was manifested where he was. Though ekufikeni kwakhe la afike khona ngafika kumnandi kukuhle, kodwa injongo kaNkulunkulu ngempilo kaJosepha ifezakele. Hallelujah. So omunye nomunye wethu la unenjongo. Hallelujah. Thina sonke sikhonza la sinenjongo. Hallelujah. Hallelujah. Okay. Sibuyele egameni likaJesu. Amen. Sibingelele umfundisi noma umfundisi egameni likaJesu. Amen. Sibingelele inceka kaNkulunkulu. Uma ngizwa kahle bathi umama uSithole, ubaba uSithole, umama uSithole egameni likaJesu. Amen. Sibingelela abobaba nabomama egameni likaJesu. Amen. Igama nguNtokozo Sibongo kaMonja. Ngibuye Davidson egameni likaJesu. Amen. Nami ke nginayo inkosikazi ukuthi akekho la. Haleluya. Kukhona la abhizi khona yena namhlanje egameni likaJesu. Amen. So ngiyayithanda inkosi, ngisindisiwe. Haleluya. Ukuze ubone ukuthi we have given a burden that is so much heavy upon pastors, ukuthi nanoma ima impilo zethu zingahambi according to the way sifuna zihambe ngakhona, we tend to shift a blame towards them, yet we are the ones who are failing to act upon what is given unto us. They can't preach to us and in as well force us to act in the way that is given unto us. The moment in that time we start to act upon the word of the Lord, then that's when we will see transformation and change taking place in our lives. "If you hear my word and you keep them and you do them, you shall ask anything in my name and it shall be given." So in other words, the reason we are not receiving anything from the Lord, number one, it is because of we are not keeping the word of the Lord. Number two, we are not acting upon the word of the Lord. Hallelujah. Sunday besikhola speak sonke, angithi? Besikhola sonke last week Sunday. Do you remember intshumayelo last week Sunday? Sunday bashumela ngani? That's one of the things angisho ebonakalisa noma eveza ukuthi siyibandla elichazwa into eshunyelwa manje. And then later on we have forgotten ukuthi bekuthiwani. Then the question would be, uma uphuma la u-acta phezu kwani? For your life to transform, yini le othi uma usendlini noma usendleleni ebuyela endlini ozindla ngayo? Haleluya. Ngiyacabanga ukuthi i-motivation kaPastor Zondo ya 5 years ago, you remember it well. Angisho uyakhumbula ukuthi be like a bee, uyakukhumbula lokho angithi? But intshumayelo last week awuyikhumbuli. Kusho ukuthi number one, the person who is ministering unto you, do not take them serious. Ngirealize something and ngayitshela ukuthi whatsoever that God would want to do through and by my life, I will start to put value on it, ngoba into zamahhala abazalwane noma abantu esiphila kuthi, they don't value them just because of they do not have a price. The moment in a time ngizoyifaka iprice, umuntu uzokubeka ibhadane. Into ezomenzeze uzolethwa ukuthi sekayibhadale leyo nto leyo, angeke asalethwa ukuthi uzothola i-impact wherever he or she is going. But the gospel has been freely given unto us. Hallelujah. Ngake ngashumayela kunama-service bengiwahosta, ngagcine ngiwavala ngenxa yokuthi uzoyithola uthoyilile wena, studying day and night and everything, just to make sure ukuthi whatsoever that you present unto the saints, it bring about much transformation and change ebazalwaneni. The other day on before mina ngivele sengijoyine mengiministera, I would ask a question enjenga, the last time we gather, what it is that we are sharing about? So uma ngifika ngibuza abazalwane ukuthi yini le besikhuluma ngayo last week, abazalwane, they said something contrary to what I was sharing with them, and then ngabona ukuthi I am not valued, or whatsoever that we are presenting has no value to them. Hallelujah. So if it doesn't have a value to them, why must I continue to minister to them? The only time they will remember me is when they are sick, they want me to pray for them. And the truth of the matter, you do not need anyone to lay hands on you, because whatsoever that I'm teaching you, if you meditate on it, if you act on it, you're gonna be able to do manifest healing for yourself. Remember ukuthi all of these giftings are not only for pastors, all of these giftings are not only for prophets and everything, but these giftings are given to each and everyone within the house of the Lord. If you believe, the sign, they shall follow you. Hallelujah. But then now these things kuba ngathi ezabantu specifically so within the church. That is why it is so much easier for us as the church to be robbed. Hallelujah. So ukukhuluma kwami kanje ngizama ukuthi phakama. Hallelujah. Phakama. Hallelujah. Number 2, enye into esivezayo ukuthi si ignorant as the church. We are so much ignorant from ekufundeni, bazalwane. We don't want to study. Amen. We don't want to study. And as much as singafuni ukufunda, kulula nokuthi sirobheke. Kunento eshiwo umfundisi manje concerning indaba ye-Easter. Amen. Ukuthi Easter is something that is preached everywhere you go. Hallelujah. You hear about Easter everywhere you go. I-purpose yayo ukuthi sifocus ku-Easter and that goddess. Hallelujah. And then later on presentela the Easter eggs and everything. So if you find the history of the day and everything, you'll come to realize some of the things we decided to embark on, or some of the things we decided to ukuthi sis entertain, they add no value in our lives. Hallelujah. They add no value in our lives. Hallelujah. Babazalwane, iBhayibheli silinikiwe, elethu. Hallelujah. Silinikiwe free of charge. And we are so much lucky sinama internet, and as much as sinama internet, there's a lot of information that is there for us and for us to be developed. Hallelujah. And then developing ukuthi sakhe ukuthi singayitholi sirobheka kalula nje lengaphandle. Hallelujah. Ibandla lesikhathi, the way siku danger ngakhona ukuthi we will go to prophets. And seek what the Lord is saying concerning our lives. Amen. Just because of wena ulazy ukuyothandaza. Ezinye zezinto ezenzakala kithi nezinye ezisenza sibe ama-victim, it is just because of we are lazy to pray. There is no one in this present age and time and a church or, yeah, a church who cannot afford to hear the Holy Spirit. Umoya Ongcwele ophila kuwe kumele aziwe wuwe before eyoziwe omunye umuntu. Umoya Ongcwele osebenza kuwe, before eyosebenzela omunye umuntu, kumele akusebenzele wena. But then thina sicabanga ukuthi umoya Ongcwele noma iyiprofeto ezabantu who carry the title of prophets, ama-miracles wabantu ababiza abapostoli. But the truth of the matter, because of the Holy Spirit that lives from within you, you are supposed to manifest God, you are supposed to manifest healing, deliverance and prophecies and so forth. Hallelujah. So ngizothi phakamani. Ya, angisho sizofika endabeni yegazi, yabo, sizofika endabeni yegazi, kodwa ngizothi phakamani. Hallelujah. One of the guys uthi ukuthi ukhona la akusho ufikile la uyakhona, but the moment in a time you take a step, you are closer to where you are going. It might take you long ukuthi uyofika la uyakhona, kodwa uzofika ekugcineni than to stuck in one place. Hallelujah. Indaba yomkhuleko ijulile, bazalwane, egameni likaJesu. Amen. Indaba yomkhuleko ijulile, and ekujuleni kwayo we are so much ignorant ekuhlaleni endaweni yomkhuleko. UJesu uyakhuluma nabafundi bakuthi abantu niyolinda eJerusalema, ngithi, for the promise of the Holy Spirit to come, but we are so lazy to go and wait for God. Hallelujah. We can stand just for 2 minutes, bazalwane, egameni likaJesu. Sizoshumayela nje manje 2 minutes, sizoshumayela nje. Hallelujah. Umkhuleko wami wodwa namhlanje ekuseni ukuthi while we are praying, the Lord enforced in my spirit, yabo, ukuthi as much as we are at Spirit of God Center, hallelujah, may God or the Holy Spirit works from within us. So I want us to make a cry unto the Lord that may ignite the giftings from within us. Sizoshumayela, bazalwane, ngizoba nangenyawo eliwa, yabona manje angikashumayeli, ngibele kwamanje nje ngifuna nje ngizoshumayela egameni likaJesu. Amen. Ngizoshumayela nje, kuzoba mnandi. But what matters, it is not me preaching to you, it is not me trying mhlawumbe ukuba smart kini, but what matters, it is the transformation that God must present to you. Hallelujah. If only God can be able, noma ngabe kuba ngoyedwa amsebenzayo. But ke angiyibelieve into yokuthi mina kube umuntu oyedwa uNkulunkulu amsebenzayo uma siyabantu bombuso sonke. Mhlawumbe kukhona abanikezwayo umlayezo umuntu oyedwa, kodwa uma sisembusweni sonke la, I believe with the message, if eyombuso, kumele sisebenze sonke. Hallelujah. So I want all of us to make a cry to God. Hallelujah, ukuthi Lord, ignite me. Hallelujah. Lord, ignite my purpose. Hallelujah. Lord, ignite me. Lord, ignite my purpose egameni likaJesu. Amen. Then mhlawumbe nizothi maqeda ukushumayela, so we'll just pray with few people egameni likaJesu. Amen. Just pray with few people, bese ke ya egameni likaJesu. Amen. Umunye nomunye ayikhayele eNkosini. One thing about prayer, noma uJesu ayi-introduceayo uma akhuluma ngomthandazo in Matthew chapter 6, uthi mawukhuleka mawungenzeli anyone. Hallelujah. Now it's between you and God. Uqala khuluma ngendaba yomnikelo, athi mawunikela isandla sakho sika right masingakuboni esikwenzayo esika left. Hallelujah. So in as well in the matters of prayer, ukuthi awukhulekeli ukuthi uziwe okwa right wakho noma okwa left wakho, kodwa ukhulekelela ukuthi kube inkosi ekuzwayo. Hallelujah. Ukuthi at the end of the day inkosi eyaziyo ngempilo yakho. Hallelujah. Uyazi wena ukuthi mhlawumbe uhambile waluqala uhambo nenkosi, kodwa ekuhambeni kwakho waluqala uhambo nenkosi, kukuphi la uhambo waba affected khona? So ufuna nje siye ukhala enkosini just for a few minutes egameni likaJesu. Amen. Good Lord, bring about empowerment again in our lives. Hallelujah. Bese siyashumayela egameni likaJesu. Amen. In the name of our Lord Jesus Christ, even this morning, oh God, or afternoon. You are a God of restoration. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, I ask of you, Spirit of the living God, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, to provide restoration for us, O Spirit of the living God. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, may you restore us, O Spirit of my Father, in the name of Jesus. Restore our purpose, O Spirit of my Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We have heard you announcing and declaring, O Spirit of the living God, that the young grow weary along the way, O Spirit of the living God. But those that trust unto you, O God, they renew their strength, O Spirit of my Father. We ask of you, Holy Spirit of the living God, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, that may you renew our strength, O Spirit of the living God. May you renew, O God, the zeal we wanted in the name of our Lord Jesus Christ. I pray, Spirit of my Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, for the empowerment of the Holy Spirit. In the name of our Lord Jesus Christ, Holy Spirit of the living God, may you rest upon each and every individual that is in this place this afternoon, oh God. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray, Spirit of the living God, that may quicken each and every individual that is in this place this morning. In the name of Jesus Christ, I pray, Holy Spirit of the Lord, that may open our eyes, may open our ears, may open us unto understanding. In the name of Jesus, I pray, Spirit of the Lord, against whatsoever that has been standing before our God, our destination, in the name of Jesus Christ, whatsoever that has been standing, oh God, against our purpose, I pray in the name of Jesus Christ that may be removed in this hour and a time. In the mighty name of Jesus Christ, let it be shifted, O King. Let it be shifted, O King. Let it be shifted, O King. In the mighty name of Jesus Christ, let everything, O Spirit of my Father, that you have never planted from within us, in this hour and a time, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, be uprooted, O Holy Spirit of the living God. Thank you, Holy Spirit of my Father. Thank you, Holy Spirit. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you. Hallelujah. Hlala phansi egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Sibingelele egameni likaJesu. Amen. Sibonga uNkulunkulu ngomzuzu nesikhathi esinjengalesi. Amen. Mina ke ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe inkosi inginikeza umusa wokuprovoka i-ignorance within the church. And I will provoke it up until ibandla libe ku-position in the state where we decide to rise. Hallelujah. No, I ekukhuleni kwami noma during my days at school, bengisakhuluma nomama the past 2 days, ngimtshela ukuthi I thought I'm the dumbest kid ever. Hallelujah. Just because of ukuba disadvantage ngendlela le disadvantage ngayo growing up in the school. I remember, khumbula kahle, even on grade 2 bangifike eklasini bengilala. Amen. And there are certain things of which ngivale kancane school. There are certain things of which in my house they were trying ukuthi bazenze to make us safe. But whatsoever ebebayenza ukuthi sibe safe, ngathi bekuyiyo ebeyivula i-portal for the enemy to enter in my house. Hallelujah. I'm from a family where ancestral worship is the thing. Up until I was born again by the grace of God, my entire family yamamukela uNkulunkulu. Hallelujah. From kuyindawo yokukhonzwa oNkulunkulu and everything. Ngathi mangisindiswa, I remember one of the good days making a prayer, my father raised umavuka, "What, why are you fighting me?" So I understood ukuthi it was not him who was rising, but it was a force that he has allowed to indwell from within him. That later on, besingasandawo kuye, it let him go. Hallelujah. And then ekukhuleni kwami ngikhula kanje ngiyitshela ukuthi ngiyisiphukuphuku esikoleni and everything. Up until in a journey engayidecide noma inkosi eyangivumela ukuthi ngihambe nayo, I came to realize I was not a stupid or was not stupid, it was because of izinto that were happening in my surrounding. Hallelujah. So lezo zinto lezo mhlawumbe if sizozibeka nje obala, witchcraft. Hallelujah. I was under an influence of witchcraft that was so heavy in my life. But by the grace of God, I was liberated from them. And in me being liberated, abanye ke akusi witchcraft ebabambile, kodwa sibambe i-ignorance. So econfronteni kwethu i-ignorance, sizoyiconfronta na in as well i-witchcraft. So from now, from manje, I'm telling you ukuthi since days began, I've already finished five books, but iy'ncwadi zami zesikole bezingidlule. Haleluya. So to show ukuthi uma afike ey'mpilweni zethu, akafiki bese kuyafanana. It is impossible. There's a God. Uma simthwele, akumelanga kubonakale ukuthi mhlawumbe uma uhamba bese kuwabantu wherever you are going, but there must be a change kuwe, ukuthi uma bakubuka abantu abakwaziyo bakwazi ukufakaza ngempilo yakho. My neighbors can tell mongathi uyakubo namhlanje, some of the mothers there, they are wishing ukuthi iy'ngane zabo zingafana nami. You know why? There's no drug engalibhemanga mina. It was only nyaope engayibhemanga, ngoba mhlawumbe maybe uJesu bekafika beyikhani ba-introduce ngesikhathi leso. Haleluya. I remember egangeni kwami umamami wangingala, bekangingala mangilala ekuseni, mangivuka ebusuku, mangilele ngiphupha ngigijimisa, ngashayiswa yi-Quantum. Mangivuka ekuseni, I had to make a decision that I'm living this life. I didn't want to rehab ukuthi ngiyeke zonke into bengiyibhema, ngoba inkosi beseyinecebo ngeyami impilo. Amen. So ezinye zezinto we will confront them forcefully. So haleluya. So ngeyakho impilo inkosi necebo, ngey'ngane zakho inkosi necebo. Asizami uzokhuluma mhlawumbe ngami la, size ku-redemption of the blood. Hallelujah. Kodwa ke nami ngumsebenzi wegazi, bazalwane ya, ngumsebenzi wegazi, ukuthi uma belingaphalalanga laphaya ngaba ngikho la ngikhona namhlanje. Haleluya. Uma bekangavumanga ukuyosifela emnqamlezweni, ngaba ngisiye into engiyiyo namhlanje. Haleluya. Kodwa-ke singafunda amabhayibheli wethu encwadini Exodus. Exodus 14. Haleluya. Kunento ke mhlawumbe esizokhuluma ngayo kafishane, esizoyibuka, yabo, ukuthi whatsoever le inkosi eyiqalile in the Old Testament ukuzama ukuredeem umuntu kuze kufike ku-New Testament, haleluya, konke lokho kupheleliswa emntwini owuKristu Jesu. Haleluya. Ukuthi konke uJesu uNkulunkulu akuzama after the fall of man, ukuzama ukumbuyisa umuntu, okunga akusukuthi into efeyilile, kufeyile ama methods uNkulunkulu awasebenzisile, but it was only because of people were failing to conform to whatsoever that God was presenting before them. Haleluya. Kusho ukuthi umuntu would have been reconciled noNkulunkulu way back before the death of Jesus Christ. Haleluya. Lithi iBhayibheli lakho, after the fall of man, kuyenzakala ukuthi uNkulunkulu he introduces a man called uNoah. Haleluya. Ekintroduceni kwendoda uNoah, lithi iBhayibheli lakho uNoah uyamemezela ukuthi makwakhiwe, uNkulunkulu uyakhuluma noNoah ukuthi makwakhiwe umkhumbi. Ekwakhweni komkhumbi abantu bazokwazi ukungena kuwo, ngoba inkosi izoyenzani? Izokwazi ukudestroy umhlaba ngamanzi. Haleluya. But then people were so much ignorant to a word that was announced through and by the person of Noah. Hallelujah. And then iBhayibheli lakho uma uqhubeka ulifunda lithi uzamqolo wafika, uma fika uzamqolo abantu abasinda kwaba umndeni kaNoah, ambonke abantu bafa endawo emhlabeni. Amen. Uma bafa, kusho ukuthi uNkulunkulu bekanethemba ukuthi ngalesizukulwane sikaNoah I only have my own people. I will have a generation that would know me and a generation that would worship me. But later on, konke lokhu mhlawumbe ukuzama kukaNkulunkulu kokuthi kube isizwe noma isizukulwane sokumkhonza, along the way it failed. Akukwazanga ukuthi kube ngendlela inkosi ebeyifise ngayo. But then ngoba inkosi umuntu imfuna, ayigive up ukuthi ngoba benginethemba ukuthi ngegeneration kaNoah ngizobafumana abantu bami. He continued so ukuthi amfune umuntu. Hallelujah. And ekugcineni kwagcina yena and kuyogcina yena uNkulunkulu. Kuthi noma ngabe bangakanani nje, siya sengikhuluma nawe wena ubalekayo. Kuthi noma ngabe uyambalekela uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu uyogcina. Hallelujah. Kunabantu mawuzofunda concerning, there's a book called General. Mawufuna inkosi General, kunabantu who try to run away from uNkulunkulu. Ekubalekeleni kwakaNkulunkulu akuphelanga kahle. There's a woman, if I'm not mistaken, he lost 12 children because of she was running from a call of God. Not only 12 children, she lost 12 children and in as well a husband. Up until, what like, "Lord, here am I." That woman, if I'm not mistaken, is Kathryn Kuhlman. Kathryn Kuhlman or Amy McPherson, I'm not sure, but in God's general. Hallelujah. So ekugcineni kugcina inkosi. Hallelujah. Asifundeni, bazalwane, Exodus 14. Exodus 14 siqale from verse number 20. Amen. Exodus 14 from verse number 20. Amen. Sicela isize nisifundele, bazalwane, egameni likaJesu. Amen. Exodus 14 verse 20. Yafika phakathi kwempi yaseGibhithe nempi yakwa-Israyeli. Kwakukhona ifu nobumnyama noma ikhanya ebusuku ukuze izimpi zingakwazi ukusondelana ubusuku bonke. Amen. Beka manje. UMose wayeselula isandla sakhe phezu kolwandle. Oh, so Exodus 12. Exodus 12. Exodus 12:21. Exodus 12 verse 21. Amen. UMose wayesebiza amalunga akwa-Israyeli wathi kuwo, "Hambani nizithathele amawundlu ngokwemindeni yenu nihlabe iPhasika. 22. Nothatha isithungu sehisobi nisicwilise egazini elisemcengezini nibhece ikhothamo nezinsika zombili zomnyango ngegazi elisemcengezini. Akusikuphuma muntu emnyango waleyondlu kuze kube sekuseni. 23. Ngokuba uJehova uyakudabula ukuyosha abaseGibhithe, nanxa ebona igazi elisekhothameni nasezinsikeni zombili, uJehova uyakudlula kulowo mnyango, angamvumeli umbhubhisi ukuba angene ezindlini zenu ukuyobulala. Amen. Amen. Baba, siyabonga egameni likaJesu. Amen. Amen. Okay, lana ngisho sizorealize ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nendoda enguMoses ezweni lokuthunjwa. Amen. Ukuthi uNkulunkulu uzamile ukuthi akhulule isizwe sikaIsrayeli ekuthunjeni kwaseGibhithe. Amen. And then ekuzameni kwakhe uNkulunkulu as well, he made sure ukuthi inhliziyo kaFaro iba stubborn from letting the children of Israel go. Hallelujah. And then mawuchubeka ulufunda iBhayibheli lakho, lithi iBhayibheli lakho uNkulunkulu uyabuya ke manje, mekabuya uthi kubo anothatha iwundlu nibe senenza ngalo ini? Umhlatshelo. Amen. Ekwenzeni kwenu umhlatshelo ngalelo wundlu lelo, nibe senithatha igazi nilibhenqa emafasitereni nasemnyango. Amen. Ukuthi uma kuyothi makufika ingilosi iyothi mayibona igazi elizobe nilibhenqa emnyango nasemafasitereni, bese iyandlula iya la lingekho khona igazi. Haleluya. So kula kuvela khona amandla ukuthi umsebenzi wegazi noma umsebenzi wegazi awupheleliswanga only in the New Testament in the person of Jesus Christ. Even in the Old Testament, igazi that was used, noma kushiwo ukuthi when it comes to the matters of sin, ukuthi belingakwazi ukususa izono completely. So that is why it was so much important ukuthi on a yearly basis bekumele bahambe baye ethempeleni, baye enkosini, bayonxusela izono zabo on a yearly basis. Number 2, ukuthi bekungasa uma kuyenziwa lo mhlatshelo, bekungasi umhlatshelo wenzelwa abantu bendawo kuphela, but inezweni nabapristi bakhona bekumele nabo bazenzele umhlatshelo thizeni, ngoba uma bazoyongena ebukhoneni bukaNkulunkulu banezono thizeni, they will not come out of the place that they are in. So ngaloko ke igazi leli belingakwazi ukuyisusa izono, but igazi leli likwazile ukuthi uma libekwa, umoya wokufa uthi mawufika ungabatholi. So it had umsebenzi othizeni ebelikwazi ukuwenza so perfectly, so though eminye imisebenzi belingakwazi ukuyiperfect. Haleluya, ukuthi izono ziyambozwa yeli, so kumele siye siyoplida futhi enkosini. Athi umebhala umbhalo wamaHebheru uthi lo okuJesu wansangena noma singena kanye ngegazi lakhe, so akasekho isidingo sokuthi on a yearly basis ayohlatshwa ukuze siyongena, but because of he was I'm sacrificed one, asisamhlabi on a yearly basis for us to enter in the presence of the Lord. Hallelujah. And then bese uma uqhubeka lithi iBhayibheli lakho, okay, ekwenzakaleni lokho lithi ingilosi yokufa, yes. Uma ifika ingilosi yokufa, ithola benzile lokho. Uma ibona igazi, lithi iBhayibheli, noma uNkulunkulu ekhuluma noMoses uthi, "And uma ngibona igazi ngiyo bese ngiyandlulela." So into eyenza noma eyenza ukuthi isitha singezi ngendlela esifuna ngayo impilo kungenxa yegazi likaJesu. Akusukuthi wena mhlawumbe unamandla noma ungcono, kodwa ngenxa yegazi elaphalala 2000 years ago, ingakho wena ukwazi ukuthi ume namhlanje. Haleluya. And then uma ufunda iBhayibheli lakho in the book of Leviticus, uma ebhala uMose in the book of Leviticus kuma into eyisimanga, uthi mani yodla whatsoever sacrifice enidlayo, ningadli negazi lakhona. The reason athi ningadli negazi, uthi egazini ngoba kunomphefumulo. Okay, ya, le ama-theologian mhlawumbe one of the good days azazongishaya, kodwa-ke nami ngisabhizi ngiyayistadisha egameni likaJesu, amen. Ukuthi bese sifike ebandleni lesikhathi, angithi masifike ebandleni lesikhathi, ibandla lesikhathi lizokutshela ukuthi if you are not in a right standing way, you cannot afford to partake in the body and the blood of Jesus Christ. What are we trying to announce? Are we trying to announce ukuthi igazi likaJesu liyahlulwa umuntu ohlule kuyiphatha na? Ah, okay, bazakashe, asibuye la. Usho nathi into esiyishumayelayo yakithi ukuthi umuntu okumele uphatheke nomuntu kumele ayodla egazini, ayophuza egazini, ayodla emzimbeni kaJesu, kumele kube umuntu upright. Angithi asibuyele emuva. Uma uJesu before azoyobethela, abantu ayehleli nabo lapha, one of them was Judas. Judas dipped his hand in the very same bowl where Jesus ate. Angithi bese uJesu wathi, "Omunye wenu uzongibethela," and Judas was not upright, but he ate from the body and the blood of Jesus. So kungani labayana abanempilo thizeni abayiphilayo banqabela ukuthi benze njani, baphatheke in the body and the blood of Jesus Christ? Okay, I mean, there's life in the blood. So uma siba refuse ukuthi baphatheke from this life that is found in the blood, in other words, we are saying they are not worthy to become what we are. Hallelujah. But the moment in a time they consume the very same life that is found in the blood, it is impossible. It is impossible. Ukuthi uma, because enye into, enye into eyenza whatsoever that we are doing within the church ingabi ne-impact, ukuthi ezinye into siyazenza singabanikanga ulwazi lwazo. Kodwa uma kuzobe kunolwazi, angisho lithi iBhayibheli, "You shall know the truth and the truth shall liberate you." So uma sizobe silazi iqiniso behind the blood of Jesus Christ and what the blood of Jesus Christ is capable of doing, baqeda ukuliconsume. Hallelujah. Ngiyakhumbula one of the good days there was a lady noma amantombazana athizeni amabili who were so much who were carrying a legions of demons. Uma babeka izandla, they would manifest them to everything. I-deliverance yakhona, it took 2 to 3 hours, amadimoni angaphumi kuwo, up until another man of God came on, "Why don't you give them Holy Communion?" Uma baqeda ukuphuziswa igazi, basho umzimba kaJesu, they were delivered, and freely so, because of the power invested from the body. Remember, abadla amakhekhe labantu. Remember, badla ijuice labantu, but they are partaking from the blood. They are partaking from the body. So it's impossible ukuthi igazi lakhe lingawenzi umsebenzi. Hallelujah. Kanti uma sihlabela sithi awasoze aphela amandla egazini, sisuke sithini? Oh, we are just singing for the sake of singing. Hallelujah. Okay. In the book of Corinthians, uma bhala umpostoli Paul lapho ukhuluma isimanga, uthi abanye benu niyagijima nizendlini kaNkulunkulu, nizophuza, nizodakwa, ninayo imizi yokukwenza lokho. So in other words, bebangasamelani whenever they had to partake in the Lord's Supper. Ngoba abanye besuka indlela ide besibayifihle ngani, sebayifihle ngokuthi siyodakwa lenkosi nange basibona ngithi sebazoza endlini kaNkulunkulu bayoqeda iwayini, baqeda isinkwa, badla nezibulakala, bazoyijustify ukuthi we are doing holy communion. So uthi bekaqhubeka umpostoli Paul, the reason niqhubeka nigula nifa, it is because of you do not recognize the body and the blood. So you start by a recognition ukuthi asiphuzi ijuice, asidli isinkwa, kodwa sidla umzimba womuntu. It is impossible ukuthi we can become joined with him and then our lives continue to be the same. So in other words, whenever we partake from the body and the blood, our life must be transformed, our life must be changed. Bese bekasuka baqhubeka ufunda uthi akathi examine yourself, but uthi examine the way you partake. So mawuya etafuleni lenkosi, how do you view whatsoever is presented before you? Are you seeing biscuits? Are you seeing a juice? Then that's when sickness will come and find a place in your body. That's when death would come and find a place in your body. But the moment in the time ngibona igazi lakhe laphana 2000 years ago, there's life that I'm receiving. Hallelujah. Uthi okay, asibuyeni la. Uthi bekaqhubeka uthi okay, uma ingilosi yokufa le ifika, and then I shall pass over. And then he does pass over. Uma ndlulela uyahamba uyongena emndenini wamaGibhithe. Mekafika, he killed all the firstborns there. Hallelujah. Just for ukuthi uFaro azokwazi ukudedela abantwana bakhe. Hallelujah. Ukuthi igazi leli okay, mekaqhubeka lapho uNkulunkulu mekaqhubeka akhuluma uthi niyokwenza lokhu niyokhumbula enginenzele kona. But in the New Testament asisakhumbuli asenzele kona, kodwa sikhumbula indodana yakhe. Ukuthi whenever we are partaking in this body and the blood, sikhumbula indodana yakhe ihamba emhlabeni. What it is that Jesus did while he was walking in this realm of man. He was full of life. So why, after partaking from the body and the blood, I am still walking in the sickness and I'm still, or still so, that the sickness continue to reign in my body? Hallelujah. Emzimbeni kwakhe akwafumaneka ukugula. Emzimbeni wakhe akwafumaneka ukufa. That is why even death didn't have power over him while he was on the cross. Leli Bhayibheli lakho akabulawanga umkhonto wahlatshwa ngawo. Kodwa leli Bhayibheli after sekwenzakale konke, while it is finished, wagebisa ikhanda wafa. Leli Bhayibheli lakho wathi umphefumulo wami ngiyawubusela kuwe. Akabulawanga umuntu. Hallelujah. Bese the scholars and the writers bebazokutshela ithi yena lo owamhlaba ehlangothini lithi ichashaza legazi lewela ngasesweni lakhe. The blind lithi the guy had a problem of the eye. Legazi lawela esweni lakhe, the man started to see. It unfolds or it tells us the power that is invested within the blood of Jesus Christ. We do not just only say egazi ngegazi kaJesu sengiyolala egazi to understand the power invested within the blood. And that blood is not, remember, with the blood is in as well within you. As much as we partake, that blood mingles up with our blood. Whatsoever that he is, whatsoever that he was, we are in this realm of man. So we are not only becoming his image, ngokuthi sambe but we are becoming the image and the likeness of God because of what we bear within us. Hallelujah. He lives from within you. And he want to manifest himself through and by you. Hallelujah. He didn't just pass over. We are not only just redeemed, but he lives from within us. And he doesn't only just live from within us because of we. Okay, assignment Romans chapter 8, yeah. Romans 8. Romans chapter 10, verse number 8. Romans 10, verse 8. Okay, excuse I'm sorry, I'm not sure about the chapter, ne? But then mhlawumbe ngizoyiquote abayaziyo. Bazosisiza egameni likaJesu. Lithi iBhayibheli lakho mawuqhubeka, if you confess with your mouth and believe with your heart, angithi, you shall be saved, angithi? So one, what are you getting saved from? Angithi bazalwane, asibuyeni bazalwane, asibuyeni la, sizobuye silibheke ivesi. Asibuyeni la, asibuyeni la. Angithi there's what we call to be saved, angithi, ukusindiswa, angithi? And then there's what we call to be born again, angithi? So la umpostoli Paul uveza ukuthi uma sivuma ngey'nhliziyo zethu, sikholwa ngomlomo, we'll be saved. And the question might be, what are we getting saved from? We are getting saved from the wrath of God. But in as well as being saved from the wrath of God, we would never be saved from the wrath of God in the absence of the blood. It takes the blood ukuthi uma inkosi isibuka, ayisabuki mina nje ngiyisoni, kodwa uma inkosi ibuka mina, ibona igazi lendodana yayo ligobhoza kimi. So igazi lendodana yayo liyogobhoza kanjani kuwe lingekho kuwe? Liyogobhoza kanjani within you if you have never partake from it? Angithi? Okay, asambeni basa sishumayele, sivula amavesi, ngiqede bese siyashumayela. Sengiyajuluka manje, sengishilo ukuthi ngime ngenyawo eliyi-one. Mark 14, Mark 14 verse, yeah, Mark 14. Yeah, Mark 14. Mark 14, 22. Asifundele la manje. Mark 14 verse 22. Kwathi besadla, uJesu wathabatha isinkwa, wasibusisa, wasihlephula, wabanika, wathi, "Thabathani nidle, lokhu kungumzimba wami." 23. Wayesethabatha isitsha, wabonga, wabanika, baphuza kuso bonke. 24. Wathi kubo, "Lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elithululwa ngenxa yabaningi. Ngiqinisile ngithi kini, angisayi kuphuza okwesithelo somvini kuze kufike lolo suku engiyakusiphuza ngalo sisisha embusweni kaNkulunkulu." Amen. Amen. So la uJesu ukhuluma ukuthi partaking from the body and the blood, it introduces us to a new covenant. Hallelujah. Ukuthi covenant elidala, we have passed from it, now we are embarking in a new journey with God. The new Old Testament, the old covenant one, none of us have been given the privilege and the right to call God Father. Amen. But now in this new covenant, we have been given an access to the Father, and not just only the access to the Father, but in as well we have been given an access to communicate with Him. Hallelujah. And then now, then that's when you'll realize ukuthi umebhala noma uJesu avela uthi, "I have not come to abolish the law and the prophet, but I have come to bring about fulfillment unto them." So whatsoever that God was trying to present or to bring from the Old Testament up until the person of Jesus Christ was born, then that's when it was fulfilled. Ukuthi indaba yegazi lezimvu nako konke was only or can only be fulfilled when Jesus appears. So for us to be fully redeemed, we no longer need igazi laleza zimvu and so forth. But the blood of Jesus Christ is enough for you. Amen. Hallelujah. So once we partake from the body and the blood, it is enough. It is done and it is sealed. So uthi he took bread and then he gave unto them. He took that cup and he drank. That this is so there's an introduction of a new journey that we are embarking in naye. So kunohambo lusha esihamba kulo naye. So akahlenganga kuphela ngegazi lakhe, kodwa usi-introduce ehambeni olusha naye. So indlela ebebahamba ngayo in the old covenant, no, in the Old Testament, must differ in this New Testament. Remember, sichazile ukuthi in the New Testament asisadingi ukuthi sihlabe on a yearly basis ukuthi si-communicate naye, because of he was hanged or he was crucified once and for all. Asisapresent igazi njalo njalo ukuthi siyokhuluma naye. Haleluya, ngoba. Walenga elenga mina la and walenga once and for all. Bese uma eqhubeka uMpostoli Paul ebhala uthi uma siqhubeka sona, siyamthatha siyomphanyeka once more again, because the aim and the purpose for him to hang on the cross, it was for us to be set free from sin. But if we continue to live the mpilo asikhulule kuyo, then that's when we are bringing him back to the cross. Leli Bhayibheli lakho uma ulifunda, wathi uma alenga esiphambanweni, lithi iBhayibheli lakhe ekulengeni kwakhe esiphambanweni, eseshayiwe nje konke, lithi iBhayibheli uBaba azange asambuke. Hallelujah. And then he cried, wathi, "Why have you forsaken me?" Because ngoba uma umbuka esethwele izono zehlabathi lonke, umbuka sekathelwe ezami nawo izono. So we were moved from that nature of sin. Remember, you and I were born from a sinful nature. So uma sizalwa from that sinful nature, uma uJesu evela ususa kuleya ndawo. Hallelujah. So there's a new life that we are entering in because of the blood. Hallelujah. Asikwazi ukuyithatha for granted indaba yakhe yokuyolenga emnqamlezweni. Hallelujah. There's a new life that we are getting introduced unto. Hallelujah. Indlela yethu yokuhamba iyashintsha. Indlela yethu yokwenza iyashintsha. But then inkinga ke esisuke sifuna ukuyibo noma inkinga esinayo we as people, whenever we are speaking about change or transformation, we are expecting to see drastical change empilweni yomuntu. Amen. But the truth of the matter, baby steps means a lot empilweni yomuntu. With small changes surely brings about change. So njengoba sithi ekulengeni kwakhe ulengele izono zami, sisho ukuthi asik-expectanga ukuthi wena namhlanje soyavuka soyeka konke. Nalobe kodwa ke asithi qhubeka ngithi, kodwa sikushoyo ukuthi try or allow God to change your life. Change the way you used to do things. Yabo ukuthi take a step. Remember, umntwana akavela ahamba gijima. Umntwana uqala khase ngesisu, aye ngamadolo, abambele enzeni ukuze ahambe. So even now, ukuze ufike la inkosi ekufike khona, take those baby steps. Do not run away from the place of prayer. Do not run away from studying the word. Hallelujah. Mhlawumbe kungaba kuningi engikushiye concerning the blood, but uma wena uzoya uthatha isikhathi sakho and dedicate your time in studying the word of the Lord, you will discover much more concerning this blood. Hallelujah. But the Lord is calling us to himself. The aim and the purpose, remember, for him to shed the blood of his son, it was for us to be reconciled and be made one again with him. So the Lord is bringing forth a call. So in other words, on a yearly basis, inkosi buyani kimi. Ngale sikhumbula kwenza ngokwenzani ngokudlula ngale, kodwa ngapha sikhumbula indodana yakhe. Buyani kimi. Kunomhlabelo othi, "Buya mntwana, buya." We are going back unto the Lord. The Lord is calling us back to himself. Remember, there's a difference for you ukuthi wena ube sesontweni nokuthi ube kuye. But in as well as much as there's a difference, you cannot survive in the absence of the church. You need a church. You need a place where you fellowship in. In the absence of a place of fellowship, you are nothing. Hallelujah. Why do we need places to fellowship in? Ukuthi uNkulunkulu, as remember, masikhuluma ngendaba ye-purpose, ama-purposes wethu awafana ngithi. So as much as ama-purposes wethu angafanani, kune-role ezodlalwa umfundisi Motha ongeke ukwazi nokuthi uyifulfille empilweni yakho. Kune-role yomfundisi, kune-role ezodlalwa i-intercessor thize. Okay, yeah, nayi lento le. While we were praying, mfundisi, one of the things that God emphasized in my spirit, yabo, let people from within the church, not you, but let people from within your church rise in the place of prayer. There is calling forth the people from Spirit of God Center to rise from prayer. I wouldn't say uma sisibheka in the place of prayer umthandazo, but the Lord is saying, let us arise in the place of prayer. Hallelujah. So, and then ke indaba yokuthi siyo abantu bomkhuleko, it is not only for specific individual, but the Lord is calling us to the place of prayer. Hallelujah. So let us arise in the place of prayer. Number, okay, andiyathi ngiyiyekele. Hallelujah. But let us rise in the place of prayer. The Lord is calling us back to himself. Hallelujah. The Lord is calling us back to himself. Number two, ngingasayeki ngiyithinte. Number two, Time matters, time is important. UJesu lithi iBhayibheli, not uJesu, uNkulunkulu, he had a meeting point with a man called Adam in the garden, and not only just a meeting point, but in as well time. During the cool of the day they would meet. Hallelujah. So it's not only us going to the place of prayer, but in as well prioritizing time to pray. So in us prioritizing time to pray, kula kuzoba khona or kuba develop things that is called ama habits, and ama habits, they develop a habitation. Would in that very same atmosphere, place where you habitually so spend time in the place of prayer, and uNkulunkulu, he encamps in that place. Hallelujah. Kodwa sila, we were redeemed not only for ourselves, but we were redeemed that he can be seen through and by our lives. We ought to manifest God in each and every field we find ourselves. Can you tell the egameni likaJesu? Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. He lives from within you. He lives from within you.